Sanibonani ninjani, igama lami uLethuxolo Madondo, umaluleki wezomthetho namalungelo oluntu eMnambithi. Ngiyi-paralegal phecelezi, ngisebenza ngaphansi kweMnambithi Legal Advice okuyinhlangano engenzi inzuzo erejistiwe ngaphansi kwe-Department of Social Development. Ifunda yethu Department of Justice and Constitutional Development. So umsebenzi wethu esiwenzayo njengesikhungo somphakathi usiza abantu ngezomthetho, sinikeza usizo lwamahhala ezindabeni ezifana neseluleko somthetho, ama-maintenance, ama-custody and gender-based violence, kube izinkinga zomsebenzi, kube ama-social grant assistant, sakwazi ukubasiza abantu ngama-applications. Siphinde futhi sisize ukuba siphikise izicelo zama-social grant. Siphinde futhi sisize abantu ngesikhwama somhlalaphansi, isikhwama sokonga imali phecelezi pension and provident fund. Siphinde futhi sisize ngezindaba zezakhiwo nezokuqasha. Siphinde futhi sisize ngezinkinga zabathengi, usizo nge-blacklisting nesikweletu ezimbi. Isazi sesibalulekile nje ukuthi asiyona usasa noma legal aid, kodwa siyakwazi ukuthi-ke sikudlulisa abantu ezikhungweni ezifanele njengosasa noma legal aid masibona ukuthi inkinga isingaphezulu kwamandla ethu kuleli ofisi lezomthetho. Siphinde futhi sisekela intsha nabesifazane ngosizo lodlame lasekhaya, ngokubasiza ngokubanceda ekubhaliseni ama-protection order kanye nokubasiza ngama-family matters, udlame lwasekhaya kanye nama-maintenance. Siphinde futhi sikwazi futhi namalungelo akho. Siphinde futhi sixhumanise ngezinsizi ezifanele. Siphinde senze futhi uqiniso lwazi kwezomthetho. Senza ama-school awareness programs lapho sihambela khona isikole sifundisa ngama-legal rights. Siphinde futhi senze ama-community outreach lapho sifinyelela khona emphakathini uma semahholo, sibize simeme abantu ukuthi bafike emahholo lapho sibafundisa khona ngezomthetho. Siphinde simeme futhi neziklasi kahulumeni njengo-Department of Home Affairs, Department of Social Service kanye no-Department of Justice kanye no-Legal Aid. Bese siphinda futhi sivakashela namaklinikhi ngoba abantu basuke begcwele emaklinikhi. Siphinde sibafundise futhi ngosizo lwezomthetho. Siphinde futhi sifundise abantu ngamalungelo abo. Senze futhi nama-civic education and democratic awareness, imfundo yezakhamuzi nokuqwashisana ngentando yeningi. Sitholakala lapha e-TikTok Butchart Building, moya lapha eBasrank, next to eBarco, room 3, second floor. Lapho uzosithola khona Strata sitholakala kuso u-Alexandra Street lapha eMnambithi. Siphinde futhi sibe nehhovisi lapha eBestars Police Station lapho uzothola khona uFezile Shabalala ozokusiza ngezinkinga zama-protection orders. Siyabonga.